mhlawumbe emva kwami kuyovela abafundi phakathi kwethu abahlakaniphile kunami abayawuzama ukunikhohlisa bazame ukuthi lezi zinto engazifundiswa ngithanda lahleni ziyekeni kwenzani ngendlela ethile enza ungakuvumi lokho konke amadimoni kayakhe angihlema uma efuna ukunqoba ayakhe kasho njalo uma efuna ukwenza into embi ngempela uphumelele lezi ngihlembe njalo ungaphenduli konke engikwenzayo kuwe kwenziwa ngihlembe ungabophenduli uhamba ithi bafike bala esizulwini bathi cha ngeke uhambe wena izwe leli lingakabuyeli ezandleni zabantu yathi ngisazohlala kwahlala kwaze kwafodwa emva komvoto ethi hayi sekulungile okulukhuni-ke noma kufuneka sibuye sikulungise ngesikhathi senkosi la ngiyaxolisa ngesikhathi senkosi la kwake kwahlala unkosikazi naye wawushembe waqoqobala isihlalo yephakama inkosikazi kwahlala inkosi ilanga ngapha kwahlala umama wasiqoqobala isihlalo bezobika kulomama ukuthi hayi unoshembe unobaba mkhulu impela unye nje yini mina ngicela ngibona ongayikho kuthi ngapha ngasenkosini ilanga bathi hayi usemncane ngeke siphathe ingane esikole njengoba namhla besandondoza nje kodwa mncane ingano yezwa uthi mina ngangikhona ongakabi khona umuntu usho kanjani mina kodwa singabe salinda leli alanga lomnqamlajuqu kholwa mnqamlajuqu kholwa kulezi insuku kuke kwakhulunywa ngendoda ehlupha abantu emhlabeni wonke inhliziyo kulokumiwe enhlizweni inhliziyo yakhohlisa kunakho konke yonakele ubani ongayazi wafaka umbuzo uJeremiah wathi ubani ongayazi yona kodwa mina Jehova ngibuye ngiyihlole inhliziyo awu ithola utileka ikholwa ngenye imini sikuwo umuzi yahlala lenkosikazi iqhoqhobela isihlalo inkosi ithule nje ibuke lenkosikazi ingenandaba na abanye bese ngapha enkosini bebaningi abese ngakulo mama izinto ezitshekile siyayithanda hey uyabona impela hayi akulo sifuna babona hawu ukukhiphela ungale hey uyazi nje mina ungitshela impela hawu na ungitshelile ikale linda inkonzo iyashisa inkonzo yaze yazofika lapha uyatshela hey yahlala lenkosikazi ihleli lapha ehlalweni bese abantu bezoyibika kuyo beba mancane ebese ngasenkosini ilanga kwathi ngezinye insuku yathi inkosi ilanga kufika isikhathi leli dimoni eliphakathi kwalo muzi ithi namhlanje liyaphela alihambe kulo muzi ngibona wena njalo ngabe ngiyasho ukuthi khona ngapha ngabi liyaphela yagcinika ngakho yawena uthukela lenkosikazi yabheka lenyakatho yaluqoqobala futhi ihlalo le yahlale ekwazi ukufika insuku sahamba emhlabeni salungisa ihlalo sasezulwini kubuye kwahlala enye inkosikazi eyayihleli lapha ngakulo mfulo ongale naye yaqoqobala ehlalweni
nibuya lini ingeno yini iphakama inkosikazi impela yini ushembe wena siphakathi komusi wasekuphakameni ithi inkosi ilanga ngaleso sikhathi siphakathi komusi ithi Nazareth ithi kukhona ingozi ekhona ithi yayingcono inkokhelo yayikhona ngaphambili ithi kuzinkokhelo enkulu ithi le nkokhelo iphethwe indoda ithi yosinda kule nkokhelo uyodulwa ngesikhumba sahlala sesathula kodwa soyi le nkokhelo kanti iyoqhamuka kanjani kwashala kwesokala eshowe akusekuhle esihlalweni sasezulwini saqala saqembukana phakathi komusi wasekuphaka Ngiyabingelela abantwana benkosi ngisabuyile namanje ngizocela indlebe yenu nesineke senu nokubekezela kwenu kungibekezelela kulolu chungechunge ngilwenzayo bese ngibonga nabayinika ithuba lokulalela izinkulumo engizenzayo nakube ngiwumntwana omncane ngokobuNazaretha kodwa ngiyafisa ukuthi ulwazi enginalo kule minyaka esenginayo ludlulisele kwabanye abafisa ukufunda ubuNazaretha bangempela khona abenelisekile ngalokhu abanakho kodwa thina esazi ubuNazaretha bangempela sibonayo ukuthi akikho ngiphinde ngenze i-disclaimer ke yokuthi cha inhloso yami ufundisa isizukulwane esizayo ukuthi umzukulwane sesifisa ukuba amaNazaretha bazi okulungile nokungalungile kulolu hambo lwaseNazaretha ngoba kuyilo hambo olulula uhambo olunzima kakhulu abazi ushembe umqalo wendlela bayazi ukuthi wahlupheka kangakanani ehluphekela lolu hambo manje kufanele kube khona abantu emhlabeni abathi lokho esakufundiswa ushembe akungaguquki ngoba yena akaguquki noNkulunkulu ayemshumayela wayengaguquki Nkosi ilanga yaseluleka ukuthi uma kufika abantu noma ngabe abefundisi noma ngabe ubani noma ngabe-ke umholi efika emva kwakhe esishintshisa esakufundisa ushembe wathi singavumi ngoba kunamadimoni afikayo idimoni malifika lifuna ukunqoba nalo lithi lushembe ebese likushintshisa izinto ushembe akufundisa zona lithi isikhathi salo nalo linelungelo lokushintsha izinto esayifundiswa ushembe theke wathi inkosi ilanga size singavumi ngoba idimoni nalo liyakwazi ukuzenza ushembe namhlanje-ke ngifisa uzokhuluma ngale nkulumo ekhona la phakathi kwebandla lamaNazaretha isijwayelekile nje abantu abayikhuluma out of context noma abayikhuluma ngendlela ongeyiyo leyo ukuthi ushembe wathi kuyoba khona oshembe abaningi leyo nkulumo siyayazi abazali bethu basitshela ngayo ukuthi yakhulunywa inkosi ilanga ukuthi kuyoba khona oshembe abaningi omunye uyoma phezu komunye emahlombe boze bongena ezulwini manje abantu uma befuna ukufeza iy'nhloso zabo bavele bethi nje ushembe wathi kuyoba noshembe abaningi okuwukuthi ilona lowo uyoyitamuzela nje uyoyikhethela ushembe wakhe ayibekele ushembe ngendlela afuna ngayo yena noma ayikhonzele lo shembe afuna ukumkhonza ngendlela afuna ngayo ngoba kwasho inkosi ilanga noma abanye bethi kwasho uBhombela cha kwasho inkosi ilanga abazali bethu basitshela ukuthi inkosi ilanga iyakhuluma lokukhuluma ngoba abazali bethu
mina abami abazali uBhombela bamazi. Ubaba ongizalayo oka-1935, umama oka-1938. So-ke uBhombela bamazi lapho. So-ke umuntu abamaziyo wabakhulisa inkosi ilanga. Iyona babesixoxela ngayo ukuthi itheni, yathini, yathini. Nalokhu-ke kokuthi yathi kuyoba noshembe abaningi basixoxela ngakho. Lokho kwakungasho ukuthi kuyoba noshembe, kuyoba nombango woshembe. Bese babaningi abantu abathi bangoshembe. Cha, engasho lokho inkosi. Mawusho lokho kusafuneka ufunde kulo buNazaretha awukazi. Inkosi ilanga yakathi kufika abantu kufuneka abantu abafundile kulo buNazaretha ukuze bangadlala abantu. Manje kuyexake ngisho abantu abafundile bedlala abantu nje abangafundanga. Bebatshele nje izinto nabo lezo zinto bengabe sayi-questiona noma bengabe sayicinga ukuthi umholi wayengasho kanjani ukuthi kuyoba noshembe abaningi ababangayo. Kodwa futhi angenzi lutho ukuthi kungabi bikho lokho kungenzeki. Leyo nto nje it's insane, ayichazeki nje ukuthi iyenzeka kanjani ukuthi umuntu angathi kuyoba nombango woshembe kodwa angenzi lutho wokuvikela ukuthi kungenzeki. Uma ngabe inkosi ilanga yayazi ukuthi kuzoba nombango woshembe, why ingambhalanga ushembe ozolandela emva kwayo ukuze kungabi nombango. Lokho nje kudinga umuntu o-analytical akwazi ukucwaninga ukuthi le nto ekhulunywa ukuthi inkosi ilanga yathi kuyoba noshembe abaningi, yayi kwakuyinto enhle yini kanti? The answer is no, kwakungeyinto enhle. So-ke yenzani uze kungenzeki leyo nto? It's because wayengasho khona lokho. Wayesho khona ukuthi ibandla liyoholwa ushembe kuyoze kubhubhe umhlaba. Kuyohamba ushembe kungena omunye ushembe, hamba ushembe kungena omunye ushembe. Leyo nkulumo yayisukaphi? Khona ividiyo engizoyifaka la umlungwana akhuluma khona ngayo lento. Ushembe yayisuka ekuthenini ngesikhathi kufanele kuhlale inkosi yelanga. Khona umama okwakuthiwa uMamthembu. Igama lakhe kuthiwa uNombunda, angimazi ukuthi wayenguMamthembu kwabani kodwa udume ukuthi uNombunda. Lowo mama naye wazenza ushembe. Wathi ubaba omkhulu sengene kuyena, uyena osezohola ibandla ngoba usenalamandla kaShembe. Bamlandela abantu. Khona bamlandela. Inkosi ilanga ikhona esihlalweni ibeke ushembe ngokwenqubo yebandla. Njengoba wayeshilo ukuthi uzolandela kanje, umholi uzolandela kanjani. Wabekwa ubaba omkhulu inkosi ilanga, kwaqhamuka nanguNombunda wathi naye ushembe. Ilakho-ke inkosi ilanga eyayikusho ukuthi akusoze kwaba khona ushembe onjengoNombunda. Kodwa kuyoba khona ushembe njengoba yona yayikhona naye semva kwayo kuyoqhamuka futhi ushembe. Nasemva kwaloyo shembe kuyoqhamuka omunye ushembe boze bongena ezulwini. Manje abantu uma befuna ukufeza inhloso zabo nje bavele bakhuluma imbudane nje ubusuxake kanti abantu banjani. Kodwa-ke ubusubona ukuthi anyway vele phela kulezi zikhathi zanamhlanje abantu bafeza inhloso zabo ngendaba zebandla. Thina siy'khethelanga ukuthi sihole ushembe. Ngeke ngakusho lokho nangaphambilini, ngiyohlala ngikusho nangelinye ilanga. Asizikhethelanga njengamaNazaretha. Sasikufisa. Ngathini noma ngabe sasifisa ukuthi kwenzeke ukuthi ibandla liholwe noma ubani lowo mhlampe ubonakala angalihola ibandla. Kodwa kwenzekanga ngoba ushembe wazenzela yena ukuthi emva kwaShembe kuyoba ushembe. Ngoba igama lomoya oyingcwele owehla enhlangakazi, igama lawo lalinguShembe. Ngeke ngakusho phambilini ukuthi isibongo sakwaShembe asakhiwanga abantu bakwaShembe kodwa sakhiwa uNkulunkulu. Sakhiwa uNkulunkulu isibongo sakwaShembe ukuthi sizoba igama lakhe uNkulunkulu, siphinde sibe isibongo somndeni wakwaShembe.
ukuze kungabi ukuthi kuthiwe umoya oyingcwele usungene komunye umuntu wesinye isibongo. Angifuni ukubiza isibongo la. Kube ukuthi manje lowo muntu usewusibanibani futhi kodwa futhi usewushembe. Into engazokali. Kulungile makuthiwa ushembe kwazi ukuthi ikhulunywa ngomoya oyingcwele. Kodwa ohlele esitsheni esiwushembe ngokwenyama. That makes sense. So kungakho-ke kuwukuthi ubabamkhulu noma wayethanda wayefisa ubabamkhulu ukuthi kungenzeka ibandla liholwa abefundisi. Kodwa uNkulunkulu wakwenqaba. Ngesikhathi egcoba abafundisi uMzobe noMnqayi wayenayo into yokuthi emva kwakhe ubabamkhulu bosale behola ibandla. Kodwa wakwenqaba uNkulunkulu ngoba ngesikhathi ubabamkhulu esezwa ukuthi uNkulunkulu usiyamdinga, wambuza uNkulunkulu wathi uma ngabe usungithatha kuzosale kwenzekani ngebandla? Ubani ozosala ehola ibandla na? uNkulunkulu uthi wamphendula wathi kuzokwehla mina ezulwini uzohola ibandla. Wathi kuzokwehla mina ezulwini. Wayesemkhombisa inkosi ilanga ngoba wayevele emiyalele ngalo nangesikhathi lizalwa. Alizalwanga njengazo zonke izingane. Ngeke ngakuchaza lokho ngesikhathi ngithi sikhumbula inkosi ilanga. Ngeke ngakuchaza ukuthi yazaleka kanjani, yaba umuntu onjani nje. Ngeke ngakuchaza lokho, angizukuqala phansi. Kodwa ngizama ukuchaza lokho ukuthi kungani ibandla liholo ushembe emva kwaShembe. Asizenzelanga kodwa kwenziwa uNkulunkulu. Njengalokho uNkulunkulu wakhetha indlu kaLevi kubantwana baka-Israyeli. Kumadodana awu-12 kaJakobe. uNkulunkulu wakhetha uLevi ukuthi uLevi akayi kuba nasabelo esinye emhlabeni noma ebukhosini bakwa-Israyeli, kodwa uyoba nesabelo sokuthi uyena ozala abapristi. Bonke abapristi bophuma endlini kaLevi. So abapristi nje kwathiwa abaLevi because lokhu uNkulunkulu akusho ukuthi bazophuma kuleyo ndlu njengo-Aaron. So-ke it's not our making ukuthi uShembe kube uShembe emva kwaShembe. It's divine, kwenziwa uNkulunkulu. So akwazi ukuthi kungaba uShembe emva kwaShembe, kungaba umuntu omunye emva kwaShembe njalo njalo. No, akwazi. Unfortunately, uma nje uthi ibandla lamaNazaretha lakwaShembe noma elomndeni wakwaShembe, lokho kusuke kuyinhlamba njengoba usuke uthuka uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu wenza leyo nto, akwenzanga thina. Noma ngabe siyafisa ukukushintsha, kodwa sikwazi ukushintsha ngoba akwenziwanga yithi. Asizange sikuvotele ukuthi akube uShembe emva kwaShembe. Into esayifica ikhona, into nobaba bayifica ikhona, into eyavela ezulwini. Njengoba isihlabelelo umthandazo kabamkhulu usho uthi inyama yami ekhathele izolala ethuneni. Vusa omunye endlini yami ahola abantu bakho. Wayekhuluma ngenkosi ilanga ngoba uNkulunkulu wayesemkhombisile yona ukuthi iyona ezosala ihola ibandla. Ey'nganeni ey'ntathu wayenamadodana amathathu ubabamkhulu. 3. Kwangaba omdala kwangaba omncane kodwa wakhetha inkosi. uNkulunkulu wakhetha inkosi ilanga ngoba wayelikhethe ekuzalweni kwalo ukuthi ilona. Ngisho ubabamkhulu esho uthi mina ongithumileyo siyasifuna isihlalo sakhe. Futhi uthi ngisho ongithumileyo ngisho kukhona kushintshayo kwengikwenzileyo. Nize ningamsoli ngoba uyena ongithumileyo. Mina njengoJohane ngizocaba indlela yakhe. Ukuthi umnikazi webandla inkosi ilanga. Ngosho kabamkhulu. Inkosi ilanga umnikazi walo.
ngoba uthi mina ngithonyiwe uzokwenza lokhu. Manje-ke kuphi-ke la kuzothiwa-ke kona kuzoba noshembe abaningi, kunoshembe abaningi kodwa isihlalo sisodwa. Akukwazi ukwenzeka lokho. Uyedwa ushembe okhona, uyedwa ushembe okhona obekwe ngendlela okufanele abekwe ngayo. Hhayi umuntu obekwa abangani bakhe, kuhlangana abangani bakhe bethi wena sizoholwa uwena ngoba uma ngabe siholwa omunye sizolamba. Noma uma kunjani kunjani uzosihlupha uzosibuyisela emthethweni ezosigqilaza. No, ushembe ukhethwa ngendlela ebekiwe. Ngamafuphi-ke uyedwa ushembe osesihlalweni sikaBhombela uyedwa. Ababaningi. Uma ufuna ukumazi landela imigudu ukuthi ubekwa kanjani ushembe, then uzobona ukuthi which is one, which one. Akuhlangana amadoda la ahlangana khona bese thiwe sizoholwa uwe. Cha, akwenzeki lokho. So-ke akukho shembe abaningi la inkosi ilanga yakhuluma ngabo ukuthi-ke njengoba bebaningi, cha, laba abanye nje zimbangi ngoba abantu befuna ukuyicebisa ngendaba yomsebenzi kaNkulunkulu ngoba bengafuni ukuyosebenza. Babona ukuthi ibandla indlela yokuceba, noma basetshenziswa abangani babo ukuze bakwazi ukuzuza ngento enjenganaleyo. Shembe ukhethwa ngendlela kaNkulunkulu, hhayi ngendlela yabantu basemhlabeni. Ngeke ukuthi ngoba uyinkosana noma ngoba uthi uzalwa ubani uyinkosana wena, therefore cha, akuhambi kanjalo. Kufanele kube indlela uNkulunkulu ayibekayo yokuthi lo msebenzi wakho nje. Ibandla lamaNazaretha ibandla likaNkulunkulu, umholi walo uNkulunkulu. So-ke uyena owaziyo ukuthi inyama azongena kuyona iyiphi. Thina okwethu ukulandela ngemuva. So-ke ngibe ngifisa ukuthi-ke abantu bazi ukuthi izinto la azizenzakaleli kulokhu kuhamba kwaseNazaretha. Azizenzakaleli, zenziwa uNkulunkulu ngendlela yakhe. Yingakho singakwazi ukuguqula izinto ezasho ubabamkhulu, ngoba ubabamkhulu wayekhuluma noNkulunkulu ngqo. Wayekhuluma noNkulunkulu ngqo. Ngakho ngihlale ngithi ubabamkhulu wayi-authority yena uqobo lwakhe. IBhayibheli lali-supplementary kodwa kwawukuthi yena instruction uyithola direct uNkulunkulu. Uma engakwenzi okubhalwe eBhayibhelini ngoba uNkulunkulu leyo nto engayifuni noma eseyiqedile noma kunjani, kodwa igunya lalitholakala direct kuNkulunkulu. Manje-ke lento nje ukuthi kuyoba noshembe abaningi is a myth engekho nje from ill-information, disinformation for personal gain kubantu. Akwazi ukwenzeka. Akwazi ukwenzeka. So-ke njengoba umkhulu, njengoba inkosi ilanga ithi nje uma sishintshiswa esakufundiswa ushembe singavumi. Singavumi. Usho kithi. Wayesho kobaba ukuthi bangavumi, nathi obaba basitshele ukuthi la ekhaya kulandelwa izwi likaShembe. Awenzi okunye noma kuthiwa uthola instruction ethi ubaba uthe enza ukuthi kuwumsebenzi wakho ukuthi uhambe uyokuconfirma lokho ukuthi ngempela inkosi kushilo ukuthi kwenze. So ngiye ngingathandi ukuthi abantu bengazi ngoba bengazi ngempela, kodwa khona abangazi ngoba bengafuni ukwazi. Njengoba ngisho ukuthi khona abane-interest ey'ntweni ey'thile. Nabathi-ke sekuyivangeli lesikhathi. Alikho ivangeli lesikhathi ebuNazaretheni. Alikho. uMalaki, uthi uMalaki 3.
Malaki 3 or verse 6 or 6 something like that. Lathi khona uNkulunkulu mina akangiguquki ngemi njalo. Kuze kube neculo la eliculwa amaKristu ethi baba ngilondoloze ngoba wena umi njalo. Noma izinto iguquka kodwa wena awuguquki. Kushiwo uNkulunkulu akaguquki. Mathi intimbi imbi namanje. So ke ngeke uNkulunkulu ethi athi wagcoba uShembe ukuthi amphathele izwi lakhe ebese kuba ukuthi kuthiwa kuzoba noShembe abaningi. No, khona abanye abayibhizinisi. Khona abanye oShembe abayibhizinisi kodwa ukhona osesihlalweni sikababa mkhulu ohola abantu ukuthi abayisezulwini. Ukhona. Nawe futhi uyamazi. Ukhona. Lowo okhuluma izwi likaShembe ukhuluma izwi lokuthi emva kokufa sifuna ukuyobona uShembe thina ezulwini la silungiselele khona athi khona umuzi wamaNazaretha ukhazimla ngaphezulu kwelanga nenyanga. Sisebenzela lokho. Asebenzele wonke lamanikinika akhona emhlabeni. Lamanikinika akhona emhlabeni asiwasebenzeli asinandaba nawo. Kodwa indaba yethu isekutheni imphefumulo yethu ayingalahleki. Angeduki ngoba uShembe wasuka entabazwe ezofuna thina ukuze ngomhla wokuphela sibonane noNkulunkulu. Hayi ngoba wayezokwenza ibhizinisi ngebandla cha. Wayengazizwenza ibhizinisi. Wayengazile ukuthi kukholwe kamnandi engakho ethi lokukholwa kwethu kulo buNazaretha kube idalo elibushelelezi liyabehlula abaningi. Yes, because kunabantu la esebefisa ukuthi engathi ngakholwa ngendlela esutha bona indlela abayithanda abazokwenza ngendlela abathanda ngayo. No, akuhambi kanjalo kuleli bandla. Leli bandla likaNkulunkulu akuhambi kanjalo. Akuhambi kanjalo. Uhamba njengalokhu afundisa yena. Noma ngabe qhamuka umfundisi ohlakaniphile kunami enishintshisa kulokho enakufundisa uShembe nize ningavumi. Sho njalo inkosi nize ningavumi. So ke ingakho nathi sithi ke asivumi. Ngeke futhi sizivume. Ngeke sizivume ukuthi uma ngabe wathi isono kuyisono ukulala nomuntu ningashadile naye nize nithole ingane. Uma unithola ingane phumani esiphakathi kwethu ngoba niyasingcolisa ngamaNazaretha. Phumani niyobuya senihlambulukile. Bese kuthiwa ke leyo nto kufanele ishintshwe. Hayi lutho. Lutho. Wayesho khona lokho impela. Ukuthi uma ngabe umuntu engcolisa ubuNazaretha akaphume phakathi kwethu. uShembe washo njalo. Akaphume phakathi kwethu uyobuye eselilungisile lolo daba lwakhe eselungile. Sekulungele ukuze hayi ukuthi abuye nakho. So ke nje ke asikwazi ukuthi singavumela ukwesatshiswa ngabantu ukuthi sithi izinto ezasho uShembe. Uma uShembe wathi nje izangoma zivela kuSathane ziyohlala ivela kuSathane thilithili. Ma wena wenza izinto ezithintana nobungoma phakathi okwazi isisebenzi kaSathane kwasawena. Wesisebenzi kaSathane usebenzela uSathane because uShembe wathi umoya wobungoma umoya omubi ongcolileyo. Umoya ongafuneki phakathi kwamaNazaretha. Yingakho nje inkosi ilanga kuthiwa yakhala kwaze kwaphela amaduku. Kwakusho umfundisi Madlala uthi wayekhona. Ithi ngibona la ekuphakameni sekugida izangoma. Nginibona senipheka otshwala emzini yenu. Senishintshe nakufundisa uShembe. Niyayazi leyo ntshumayelo ikhona la kuma-internet. Yashunyelwa uMadlala ebuhleni ukuthi abahle bokhipha ababi. This is what happening. That is what is happening. Abantu abasafuni
ukuthola izwi ivangeli linje ngoba linjalo. Bafuna ukuthi njalo kuhlale kuneswe ama-feelings abo, kuhlale kuneswe amalokhuzana abo. Leli gama elithi ngumqansa angilitholanga etshwaleni ngoba ngikaze ngibuphuze. Kodwa impela ngumqansa owehlula imbongolo. Ngoba uma sekuziwe endaweni kaShembe impela ngeke ungithinte. Ngeke futhi ungiguqule kuyona. Ngoba iyona nto sikhona nje sikhona ngayo, ngaba sikho kuba yikho. Ngaba sikho kuba yikho. So-ke nje uma uthi uzongithinta impela hayi uthinta umqansa uqobo lwawo. Ziyahluleka ey'ningi imbongolo. So-ke mhlampe kungafuneka-ke nomunye ozama ukungishintsha kulokho akade angabe i-statistics sey'mbongolo ezehlulekayo. Because lento yobuNazaretha ikithi sayiphuza asiyigcobanga. Ngoba uma uyigcobile uma unetha iyaxebuka. Kanti uma uyiphuzile ihlala ngaphakathi ingena egazini isemzweni. Uma nje kunento edumaza ubuNazaretha ngiye ngizwe ngiba nohlevane. Ngibone ukuthi yini kambe engingayenza. Ngoba njengoba sikhona nje sikhonela ukukhuluma. Ukuze masifika phambi kwaShembe sibuze usenzani sithi Shembe sakhuluma. Samtshela lo mhlambe siyobe sisikhomba nawe usesigodini sosizi. Sithi samtshela lo ukuthi kunje ebuNazaretheni kodwa waphendula wathi isikhathi sesishintshile. Sekuhamba ngesikhathi samanje. Namanje-ke akahlale lapho sekwesikhathi sakhe sokuba sesigodini sosizi. So-ke mina engimi ngakho ukuthi akekho umuntu njengamanje oyothi hayi mina ngangingazi. Ngangingazi ukuthi kwakhulunywa kuthiwani uma ngabe kuthiwa kuyoba noShembe abaningi. Abazali bethu bakubonile noma abazali bethu bakuzwile kaMamthembu. Phatha kwavumbuka umfazi wakwagcwensa emaphephetheni. Mambambo naye wathi uShembe bamlandela abantu. Bamlandela abantu because abantu balandela noma yini mayethi uShembe. Ingakho enkosi ilangithi ngisho idimoni imali lithi liuShembe uma selifuna ukukuzuza. Mali-ke laqhamuka idimoni lathi liuShembe hawu sebeyalandela abantu inqwaba abantu bhu. Bengabe sahlolisisa umbhalo, bengabe sahlolisisa ukuthi inkosi yathini ngalokhu. Kodwa bafunani? Bafuna ukufeza inhloso zabo ngomsebenzi kaShembe. So-ke ngiyafisa-ke ukuthi bantwana benkosi sazi izinto zinjengoba njalo. Ngizoloko nicobelela nje ngilo ngiqhamuka nengikwaziyo futhi engingakwazi ngeke ngikukhulume. Kodwa lokho engizoke ngikhuluma nje ngoba ngikwazi kahle. Ngeke ngithwala isono sokwedusa abantu sokubafundisa into engekho ngobuNazaretha. UbuNazaretha thina sabufundiswa abazali bethu bunjalo bungahluziwe. UbuNazaretha obungahluziwe. Hayi lo bese bukhona manje bamagugu. Ngoba njengamanje sekuwamagugu kodwa akakhuzwa umuntu. Akekho nje oyekhuzayo because akekho bonke abantu bayesaba. Mabuza thina siyesaba kuzothiwa singamaphekula thina siyesaba abantu bazosibalekela kanjani cha. Iqiniso nje makuyiqiniso liyama nje lithi impo alincethezi. Nathi-ke ngeke sincetheze ngokuShembe. Ngisho noma ngabe ubufika bani noma la phambi kwami akhipha inkemba noma isibhamu athi shintsha lokho ukukhuluma noma lokufundisa kwakho ngeke ngize ngushintshe. Ngaya nakho phansi ethuneni ngoba ngifuna ukuthi uma ngifika phambi kwaShembe ngenze njengabantwana bakaJakobe, uRubeni noJuda abasindisa uJosefa ukuthi abulawe bekuthiwa akabulawe. Bathi babuza umbuzo bathi sizoba yini kubaba, sofike sithini kubaba uma ngabe sesibulele lo. Nami-ke ngimnalokho ukuthi siyofika esithini kuShembe
masiyekela ungakhulumi izinto athi asonqaba ukuzenza uma ngabe kufika abantu abazosishintshisa yona balabo bantu balesi sikhathi. Ilokho esime ngakho ukuthi ngeke size siguquke, ngeke size sishintshe ngisho bangafika labo shembe abaningi esebeshiwo ongebo labo beshiwo inkosi ilanga, kodwa ngeke sivume ukuthi sishintshiswe into esayifundiswa ushembe ngoba wasitshela nedimoni liyafika lithi lingushembe. Kusasa lizofika idimoni lithi phuzani utshwala. Sasa idimoni lizofika lithi qambana amanga alungile ebandleni. Qambana amanga. Lokho kudumaza uNkulunkulu ngoba idimoni njalo lihlale lifuna ukudumaza uNkulunkulu. Ingakho ilanga lathi ikhulumeni indaba kaShembe kodwa ningayifaka amanga. Ningayandisi ngamanga. Ngoba lokho kuyisono noShembe kuyamdumaza. Ngeke size sivume ukuthi abantu bakhulume into engekho ngobuNazaretha ngoba ubuNazaretha buyinto engcwele kaNkulunkulu. Inkosi ibuseni kuzwile.